Sambona umqeqeshi wensizwa lo bathi ubhontsho ngenqanje ngophuza umatshitshi iqomane. So mfethu ake siqale la. Ake sithi mhlambe ngelinye ilanga uyasambela. Okay. Usambela nje endaweni ongayazi, yabona. Wena ujathi indawo iphephile. Hayi, uhamba bese mhlambe kube khona nje izigebengu ezikujahayo. Yabo, indawo nje isigange kade uhamba wena ubungazi le ndawo ayiphephile. Nazi izigebengu ziyajaha noma amaphara aphethe imese afuna ukuphuca into ethize mhlambe noma afuna ukugwaza noma afuna ukwenzani kodwa bayakujaha. So ukuze usave impilo yakho mhlambe kudingeka ukuthi ugijime mhlambe indawo engango-5 kilometers ukuze uthole indawo ephephile. So mangathiwa ngiyakubuza ungakwazi yini ukugijima lo 5 kilometers ukuze uthole indawo ephephile na? Ungakwazi yini ukumela lo 5 kilometers? So ngithi angikubuze lo mbuzo, yabona, ngoba mangabe uyinsizwa kufanele uhlezi uready, yabona, ngoba izinto ziyenzeka la ngaphandle. So mawukuthi u5 kilometers ungathatha mhlawumbe sengathi indawo encane, akuyona indawo encane umuntu ongajwayele ukugijima. So mangabe uthi ke mhlambe ngeke uzokwazi ukumela, mhlawumbe ungagijima mhlawumbe 2 kilometers usoyifuzela usuyama bayafika bayakugwaza uyafa, yabo. So yini pho ungaqali namhlanje uqala uzijwayeza ukugijima. Ukugijima nje kuba into ukugijima kuba into oyijwayela, yabona, ube nomoya, ukwazi ukuyimela indawo mhlambe even 2 intaba, wazi ukuthi hayi mangathiwa ngiyajaha ngoba khombisa ukuthi ngubani. Bongifica kanzima mangabe bengifica, yabona. Kodwa nje hayi ukuthi ngovele ngime, yabona, ngigijima ngikhathale ngimi, yabona, ngohluleka ngizamile. Waye ungaqali namhlanje uzijwayeze ukugijima, yabona. So mangabe uyinsizwa mfowethu kubalekile ukuthi uhlezi uready. Ngoba mhlambe ngelinye ilanga uyosukela uyinsizwa ezimbili zifuna ukukushaya. Uyokwazi ukuzivikela, uyokwazi ukuzidefenda ngaleso sikhathi, uyakwazi ukukhipha la, yabo. So sengasasho-ke ukukhipha lokhu kwemvelo lokodalweni nakho. Sengibuza ukuthi ukuwabuke namavidiyo mhlawumbe ubone ukuthi kukishwa kanjani, mangabe ulwa kufanele isibhakela usikhiphe kanjani, fanele umuve kanjani. So kufanele uzijwayeze mfethu, wabuke lawo mavidiyo, akhona inqwaba amavidiyo la YouTube akukhombisa ukuthi ulwa kanjani noma uzivikela kanjani mangabe uhlaselwa. Sengasasho lawa abola ukuphuca umuntu isibhamu, cha, ngisho nje lawa ukukhipha nje nama moves ukuthi umuva kanjani azokusiza, ngoba ngelinye ilanga wazi mhlambe usukela abantu noma komele uvikele omunye wenu la bamshaya nawe kufanele ungene, hayi ukuthi uvela ubuke nje. Noma mhlambe kufanele uvikele umuntu wesifazane ohamba naye noma ingane yakho noma usisi wakho noma umuntu wakho awazi. So kuyokusiza lokho ukuthi wenze njani, uhlezi uready ngoba uhlezi uxhaphazeke, uhlezi uxhaphazeke. Yabona kwathi ngelinye ilanga ngangihamba ipassage ebusuku ngo-11 ngenxa amantombazane. Ngihamba ipassage, kuleli ipassage elincane elaziwa uvela ukuthi liyingozi. Kodwa ke kwakuyisebusuku ngabo-11. So mangihamba kulona ngihlangana nensizwa zazo-3 ziyashesha, eyodwa yayigaxa ubhaka. So ngiyabona indlela ababeshesha ngayo, it's like kwakukhona abayenzile somewhere, ngabo sebeyashesha ukuthi nje bengabani. So sizohlangana. So mangabe ngibabona besa lapha ngifikele umusa ukuthi hayi angijiki ngivele ngihlabe ngejubane ngibuyele emuva. Kodwa hayi ngivele ngiqhubeka ngigqoke ijacket, yabo. Hayi mabesondela bese ngivele ngenze njani, thatha isandla sami nje ngisifake la ephaketheni, yabo, izandla ngangiyifake ebhlukweni, ngisikhipha isandla ngisifake ephaketheni ngihambe nazo ngigodle kanje, yabo. Le mine lothu ngiyicijise kanje as if engathi mhlambe ngikhona into engiyiphethe noma isibhamu noma yini. Nami ngiyeza ngiyashesha ngizigugumeze nje sashesha sohlangana, yabo. So mangabe sesihlangana bayafika nje bayangibingelela, hayi ngiyavuma nami ngokushesha ngiyadlula futhi nabo bayadlula, yabo. So ngitshela leyo nto ngoba kufanele mfethu ingozi ukwazi ukuyipopola mangabe uyinsizwa, ukwazi ukuyipopola ingozi khona uzoyigwema mangabe kufanele uyigweme, noma nje ukhombise ukuthi hayi ulayithile, yabo. Angisho ukuthi ngeke ubanjwe inkunzi,
yabona ngeke ngizwe umuntu dama ubanje inkuzi mhlawumbe u9 noma uyini cha ngoba bengakaze bembambe lo inkuzi ibanjwa nanombani kodwa kufanele uhlezi uready uhlezi uwatch yabona so ma ukuzikhukhumezeni kwami apretenda nami sengathi hayi yabo nje mhlambe nabo babona ukuthi hayi umuntu lo mhlambe isigore noma yini ayi mase mhlambe phethe nesibhamu njobe yabo so kuningi kodwa into ekufanele uyazi yabo uma ngabe uzinakekela uyinsizwa uzitrainer nje abantu abafuna ukudlalela kuwena ngoba ngisho ukhona okhalelayo khona insizwa nje ezidlezi zifuna ukushaya nje ungenzile ukuthi umuntu akubuka afuna ukuhalela nje afuna ukuphonsa induku so kodwa mangabe uzitrain ukhombisa nawe ukuthi hayi uyazinakekela abadlaleli ngakuwena ngoba babona ukuthi hayi la engathi mangathiwa ngamsukela lo muntu kuba nzima yabona engisholo ukuthi ungabi lulaka nawe wazi ukuzilwela mfowethu kwazi ukuzilela mangabe kufanele ubaleke wazi ukuthi uyobaleka yabo ubaleke ngempela yabo so ngithi akutshele lokho nje khona nawe uzoqala ukuthi uzinakekele yini vele ungazinakekeli sikephi isizathu sokuthi ungazinakekeli mina ngisiboni zithande impilo yakho iba right akusho ukuthi ngeke uzule imali akusho ukuthi ngeke uzushawe kodwa nje kukusiza ngelinye ilanga yabo kodwa ke into ebengifuna ukuthiphisa kuyona namhlanje indaba mangabe ukhipha intombazane niya kwi-date bese mhlawumbe i-date yenu yokuqala yabo so kwake okwenza yini uthola ukuthi ubuyikhiphile intombazane okay wena ngowakho uzitshela nje ukuthi hayi yonke into ihambe kahle mangabe usumzamo kwesibili uthola umanqika nqika akasafuni akasayishayi nje ukuthi enhlangano yabo noma mhlawumbe wakwezwa umunye ekutshela isitori sakhe sikanjalo izinto ekanjalo ziyenzeka so ngifuna wena kungalenzi maningi amaphutha phela adala lokho ukuthi mhlawumbe umuntu agcine engasafuni kwakuza ku second date yini leyo mhlawumbe masumzamo kwesibili kuningi yabona kodwa ngifuna ukuthinta nje lamaphutha lawa ongabukwathathe kancane okuyiwona anomthelelo omkhulu njengoba ngisho ukuthi maningi nje uthi mhlambe wena obukhuluma kakhulu uthi yena bungamnikeza ithuba lalo ukuthi az express mhlambe umchumela ngezinto nazo noma mhlambe akazange akachazekanga mangabe sekubona eduze indlela ocabanga ngayo noma nje ake ngithi nje indlela obuka ngayo umhlaba akazange azachazeka wena alikho icala lapho yabo kuningi impilo yaqhubeka mangabe kunjalo umuntu mabe umzame ngafuna ayisho ukuthi uqhubeka umzame ngisho ubona hayi yabo kodwa engizama ukuvezela kuningi ongadala ukuthi angabe safuna niku second date so lamaphutha amancane yazi omunye efiyenze njani first date thatha intombazane ayisesinema bayobuka imovie first date lo muntu abakazani kahle bazanje waphela wagcina uthatha inamba so uyamthatha uyomfuhleka lapha esinema babuka imovie fika esinema hlala u2 hours zonke thothi kwaleyo movie ayi movie nje evele ingamchaza imbore uyoqhubeka hlala yize phela sesuke esenzela wena ukuthi ungaphuxeki yabona uyoqhubeka hlale lapho ize engasathanda thathe wamfaka lapha esinema thothi mangabe isiphelile ke leyo movie mhlawumbe usefuna ukuhamba after 2 hours zonke ehleli lapha noma mhlawumbe nihamba nyodla sefuna ukuhamba emva kaloko so ungasho wena ukuthi leyo date ehambe kahle mina ngiboni kanjalo omunye yenze njani thatha intombazane ku first date ahamba yena e-restaurant okay behlali lapha hayi kuxoxwa kube mnandi kube nje bedle hayi besuthe kube nje bese beyahlukana emva kaloko ungasho le ukuthi i-date ihambe kahle angiboni kanjalo yabo so ngithi kuwena hlakanipha mfowethu angisho ukuthi ungayise e-restaurant engiqonda ukusho ukuthi hlela into zakho yabo hlela nje kahle into ekufanele uyenze ngokubona kwami waphela mfowethu ukwenza kuyashiyana into ekufanele uyenze ukuthi before nje uzuye lapho nizenhlangana qala uhlele kahle ukuthi okay ufuna lolu suku lihambe kanjani ekuhleleni kwakho phela kusho ukuthi ngeke nawe saba flexible yabona ziningi izinto ziyenzeka enhlelweni lezo ngakho noshintsho angisho ukuthi ungalivumela ushintsho yabo kodwa nje hlela kahle ukuthi hayi ngifuna mina mangihlangana nalo muntu ngizomthatha ngimuse la ngimuse la
Hayi-ke bese siyahlukana, yabo. So kanjani nasemalini lonto izokusiza ukuthi ukwazi ukubudgetana kahle ukuthi okay njoba sinazo indawo esizohamba sigcine la bese ngicathayo kube sekuphelile. Nawe uzokwazi ukubudgeta ukuthi hayi mhlawumbe imali engizoyidinga imali engaka, yabo, imali engaka. Qala uyibudgeta kahle imali ozoyisebenzisa ukuthi hayi ngisho mangathiwa kuyeqa-ke naye uyibeke nje imali ozimisela ukuyisebenzisa akudluli lapho, ingaba less kodwa ingadluli lapho, yabo. Kuzokusiza kukhombisa ukuthi uhlakaniphile, uyayihlela into zakho ngobani akusiza ukuthi mangabe usuhlangana naye uthole ukuthi senihlangana naye usiyambuza ukuthi hayi siyephi-ke manje, yabo. Nentombazane izovele idideke, yihle ingane igqoke kahle ingubo yayo uyayibona ukuthi ayimisele but mase uvele uphonsa kuyona iy'ntambo uyayididwa eqeda ukuthi siyephi-ke manje. Naye ingane izokutshata ngazi wena ufuna siyephi ucabanga, yabo. Yabo awusakhombisi ukuba yi-leader from the start usuyalahla nje so, yabona ama-points akaseyehla manje uyabona ukuthi hayi lose i-confidence kuwena indaba awukhombisi ukuba yi-leader, yabo. Nakhona-ke uma ubuza yena ukuthi hayi siyephi uzovela kuthatha ake mhlawumbe kusendaweni ajwayele ukuzihamba nabangani bakhe ezibizayo indawo lezi, wena mhlawumbe ozogcina sezikulimaza kakhulu ephaketheni ngoba phela ngeke uze ubuze yena ukuthi hayi siyephi mangabe sekuthatha sekufaka lapho usuyashintsha manje hayi ngeke asingayi lapho, yabo. Yabo ungayenzi nje leyo nto. Wena uma usuhlangana naye azi ukuthi hayi ngomthatha musela kumele ukubuza ukuthi hayi siyaphi umtshela hayi khululeka umtshela hayi losuku namhlanje ule-enjoy, yabo. Ungamtshela hayi njengoba kuthatha la sendaweni ewukuthi yena akabone ngoba senifika lapho, yabo. So uma usuhlangana naye muse endaweni ezahlukene, ungamthathi umuse endaweni eyodwa bese mhlawumbe umuse e-restaurant njengoba ade ngikuvezele fike nahlala lapho niyadla seniyahlukana. Mthathe mhlambe-ke ningaqala kwakhona e-restaurant leyo manithanda fike nibambe ukudla nithi uxoxa kancane bese niyasuka lapho. Ziningi iy'ndawo mfethu ongamusa kuzona edolobheni ngaphandle kokuspenda imali eningi njengase-museum. I-museum ngikutshela ukuthi ziningi izinto ongafike uzifunde khona, ngihamba naye mhlambe naye unolwazi olunzima angafika akutshele lona masenilapha e-museum. Athi phela indawo egcina amagugu leyo, afike akutshela izinto obungazazi usuyambona ukuthi lo muntu lo open minded, yabona. Ngomthatha umuze nalapho museum suke lapha ningaspendi isikhathi esiningi phela senilapha, uyamsusa lapho mhlawumbe ningadlula ngisho yabo nje especially imanzi edolobheni kumnandi kakhulu. Mhlawumbe ningaya even endaweni edayisa iy'ncwadi nidlule nakhona mhlawumbe khona incwadi azoyithanda lapho mawukuthi mhlawumbe umuntu othanda ukufunda khona incwadi azoyithanda niyithenge leyo ncwadi mhlawumbe ngelinye ilanga iyobe ihlezi imkhumbuza wena leyo ncwadi ukuthi hey mangabe eyibuka noma kuthiwa uyayibona-ke laphaya ko-social media noma kuthiwa uhlangana nawo kuphi vela mayibona nje avela acabange wena, yabo. Ungamsusa nalapho mhlawumbe niye kuyindaweni ekudlalwa khona ama-games fike nidlale jabule kube mnandi, yabo. Phela uma uya kwi-date mfowethu kufanele niyozijabulisa lapha kuhleke kube mnandi nidlale yonke into, yabo. Awuspendi imali eningi, yabo. Mawusuka lapho phela kufanele wazi ukuthi okay uhlele futhi nokuthi okay mangabe sesiqedile-ke soyidinga phela indawo yethu sobabili la khona-ke esingeke siziphazanyiswe umuntu. Kufanele uhlele yonke leyo nto wazi ukuthi okay ngizoyithola kuphi indawo, mhlawumbe ngizothola indawo engizoyibhukhela noma mhlawumbe khona umngani wami mhlawumbe uhlala khona edolobheni ngikhulume naye sahlela ukuthi azonginika i-room yakhe noma mhlawumbe nginendawo mina yami. Doesn't matter as long uhlelile ukuthi uzomthatha umuse. It's very convenient yabo nje mangabe unemoto-ke kulula kakhulu. Angisho ukuthi mangabe ungenayo akwenze cha kuyenzeka kodwa izinto ziba lula uma unemoto kodwa akuthina sonke sinemoto. So before-ke niye lapho kuyake kube kuhle ukuthi wenze njani uqala uthole imvumo kuyena kuqala, yabo.
umtshele ukuthi hayi yazi ngicabanga ukuthi nisithole indawo yethu manje sibabili la khona nje sirelaxela kahle singaphazanyisa umuntu ubona kanjani uzwe kuyena ukuthi ucabanga kanjani yabo naye uhlakaniphile emdala uzobe sebona ukhuluma ngani yabo then i-response yakhe kuyona ezobe sikutshela ukuthi uyisima kanjani mabe vuma yamthatha umusa endlini ake manifika lapho hayi-ke ziyakhala nakhona koba kuyena ngoba phela ngahamba nifike endlini kodwa uthola ukuthi hayi mawuthi noma ugcine akuqabula kodwa mangabe usuthi uyavukoza hayi akafuni yabo so uthi mangabe uthi hayi akafuni ungaphushi kakhulu ngoba phela manje angazithole image ukuthi wena vele ngoba ufuna ukulala naye yabona abanye abekho comfortable kwi-first date kodwa-ke kuyenzeka akusho ukuthi mangabe phela elale nawe kwi-first date noma ake ngithi nje manizwana amandla kwi-first date nazana kangcono kwi-first date akusho ukuthi lowo muntu mhlambe ulula noma kushuthi into ajwayele ukuyenza nakwabanye phela njengoba ngisho ukuthi ukwenza kuyashiyana ngithi wena izinto indlela owenza ngayo kushuthi wenze ngale ndlela emchazile kangangokuba waze naze nazona amandla yabona ukwenza kuyashiyana akusho ukuthi ngoba kulungile kuwena nakwabanye kushuthi wenza kanjalo cha wena wenza ngendlela owenza ngayo yabo so enqondo ukusho mhambise endaweni ezahlukene yabo ezahlukene ezobumnandi ezonijabulisa lenza usuku lenu ukuthi lube mnandi nakhona ke into ekufanele uyiqaphela kusho phela umuntu mangabe esevumile ukuya ku-first date usuyitshela ukuthi hayi sesothandana sezoba intombi yami cha ukhumbule phela kusuke kuyithuba lendlela aniwe ospenda imali inhloso hayi ukuthi ukospenda imali kudliwa imali cha suke nithola ithuba lokunenzenjani nazane kangcono yabo so nakhona maseni lapha kusangenzeka uthola ukuthi hayi uyabona ukuthi ngeke la akusiyona into ebengiyilindele noma cha ngiyabonga lo muntu uyagcina ukungibona yabo so angisho ukuthi mangabe usuya lapha usunalokho ukuthi akufanele abe intombi yakhe uzobona maseni lapha senindawonye ukuthi ku right noma ku left yabo ngibona lapho isinqumo sithatha lapho wena yabo so ngithi angikuvezele lezo zinto mhambise nje endaweni ezahlukene enjoy usuku lenu nindawonye kodwa ekugcineni qinisekisa phela ukuthi uyalithola ithuba lakho nanizofike nithi ukhilizisana impela nizona amandla ngezemidlalo ezasekamereni nithi ukubambana yabona phela naza yabo umuntu nisuke ningakazani kangcono uma ningakazwana amandla empedeni balekile lokho ngaphandle kwalokho ngisho ngathiwa nihlezi inhlangana awakamazi so kubalekile ukuthi umazi nazane yonke indawo ukuze umuntu mase ethatha isiqomo sokuthi hayi ngizimisele ngawo ukuthi sithandane usiyakwazi ukwazi kahle ukuthi uyisima kanjani yabo so bengithi angikuvezele lokho ngiyathemba ke nawe ukuthi uzolihlela lolu suku le-first date nayo intombazane nizikhiphe wenze njengoba ngikuvezele idwebe imap yakho kahle ukuze ingane li-enjoy usuku lube mnandi usuku lwenu nizwana amandla kudele kube nje yabo so ngiyathemba ngizwa ke mfowethu hayi indaba ukuhlala efonini lo wa-chat efonini ukhuluma naye ku-WhatsApp uhlezi umfonela kodwa manje awuwenzi umnyakazo kade indaba yaleyo nto yabo ngiyathemba ngizwa mfowethu and uzokwenza ngendlela efanele sho mfowethu.